Sathi sithathe isikhathi sizinikeze isikhathi sokuthi sizazi kabanzi, ngoba kuyaye kube nzimana ukuthi sibambe izinto ey'nkulu ney'phezulu. Thola ukuthi ziyafika izinto ey'nkulu ney'phezulu kodwa zisiphunyuke esandleni ngobani na asifundisekile ukuzibamba. Noma ngabe-ke ikhona inhlanhla yokufundisa, kepha uma ungazifundisile ukuzazi wena uqobo lwakho ukuthi ungubani, and lento yokuzazi into ejulile, ayingangaba noma ngegama lokuthi uyazazi igama lakho, isibongo sakho uyasazi, uzala umabani, ukhula kumabani, udabuka kuyiphi indawo, wazalela kusiphi isibhedlela. No. Lento yokuzazi sesikhuluma ngento eyi-esoteric, ulwazi olujulile oluqhamuka ngaphakathi, which means from inside, a secret that lies within you, yokuzazi imfihlo yakho, yamandla akho okuzazi ukuthi ubani. Ngikusholani lokhu? Ngikusho lokhu ngoba the only way out is through in, nokuthi uqondisise izinto ey'ningi eziyaye zenzeke kuwena ukuthi aziyona lento ocabanga ukuthi zizona, noma lento oyaye uzwe abantu beyichaza. Ngoba uma ngabe usuzazi isikhathi esiningi awudingi i-clarity komunye umuntu, ngoba usuwazi ukuthi izinto ey'thile ezenzeka la ziqonda ukuthini rather, nokuthi-ke manje isimo sakho sey'dlozi lakho, isimo sakho sey'thunywa zakho, isimo sakho seziphiwo zakho njengomntwana kamoya ophila emhlabeni, who is oftenly misunderstood, ongaqondisiseki. Impilo efragile, impilo yokuzivalela, impilo yolaka, impilo yokutetema, impilo yamaphupho ongawazi asho ukuthini. Kodwa kuwo konke lokhu lies one of the most important entity, isidalwa esibalulekile, idlozi elibalulekile, idlozi eliwumngani wethu ngendlela ebalulekile, ngendlela ediphu. Iliphi le dlozi engikhuluma ngalo, noma isiphi lesidalwa engikhuluma ngaso, lesidalwa esingena kubo bonke abantwana basemhlabeni, kodwa esingena kakhulu kula bantwana abaney'phiwo. Ngikhuluma ngenyoka, eyi-serpent, inyoka oyibona emaphushweni, inyoka oyibona even nasemhlabeni ikulandela, uthi usabathi uyangala njalo kuba khona into ezokuhlanganisa nenyoka. Kodwa kakhulu emaphushweni siyayibona inyoka emaphushweni, ebese siba nalo uvalo lokuthi sazi ukuthi inyoka thina iyabulala, kanti cha, akunjalo. Into yasemoyeni yasemhlabeni akucishe kube ncamncam ngokufana, akufani, kuhlukile. In fact, it's the direct opposite. Okwakamoya, it's the opposite kwasemhlabeni. Sizoyichaza lento yenyoka ukuthi iyini inyoka, nokuthi yindaba siyibone kangaka. Wake up. Siyabingelela kuzo zonke iy'nkalo. We're greeting you in the name of the divine energies. La ulalele khona, la ubukele khona kamoya, la ungahleli kahle noma ngabe uhleli kahle, kepha kukancane ukuhlala kahle mangabe unalento. So singaqambelana amanga, cha, akuhlale kahle, ngoba-ke sinalento ukuthi asiyazi lento ingane, futhi asizazi izinto ey'ningi ezenzeka kuthina ukuthi singazichaza sithi izini lezi. I don't have all the answers, but I can make an attempt to try and explain izinto ongazizwisisi kahle. Sikhuluma ngenyoka, isidalwa sokuqala oqala usibone mangabe ungenwa isiphiwo. Isona sidalwa
even within isiphiwo sakho ususi-addressile sihlele sikhona. This is your best friend. Inyoka idlozi elikuthanda ngendlela esimangaliso and idlozi elikugadile inyoka. Pho why inyoka? Siqale lapho. Why i-serpent? Why kube yona edla ubhedu kubantwana bakamoya, more especially la emaphushweni? Kusukela kudala ngingasho ukuthi inyoka iyona noma isona sidalwa esaba khona ngaphambi kokuthi kuzokube khona i-structure somuntu ophilayo ngalendlela esakhiwe ngayo. Uthathe isikhathi ubuke even i-shape nje yomzimba wakho, uzobona ukuthi from ikhanda lakho, which is the inside, isikali lesaba sibiza ngesikali, amathambo ekhanda noma i-structure sakho, from ikhanda kwehla down to a-spine, uzobona ukuthi this shape looks kind of familiar, doesn't it? Of course, it looks familiar. If you can take away all the joint bones, wonke amathambo ajoyinile, angenile ajoyinela, uzobona ukuthi cha, kahle kahle le structure sicishe sifane ne-serpent. So kushuthi sisuka khona laphayana, okanye kune-copy and paste ekhona la kulento le. Inyoka idlozi leli elikhulu eli-close, of which mangabe livela lisuke lilethe imiyalezo yokuthi ukusiphi isigaba noma ume kuphi empilweni yakho. Often lima ngabe kunokudideka kakhulu, inyoka izoba khona emaphusheni. Mangabe kuzoba khona i-shift empilweni yakho, inyoka uzoyibona emaphusheni. Mangabe uzoba khona into enhle, uzophinde uyibone futhi. Ikuwonisha nangobungozi inyoka ivele emaphusheni, nayi kusukela isifuna ukukushaya inyoka emaphusheni usuyobaleka. Masikushayile usekubhedile. Make kushaya inyoka ephusheni sebekushayile abantu abagangile basemhlabeni. So lesi silwane lesi mangabe usibona emaphusheni suzitshela ukuthi isitha lesi, ayikho leyo nto. Isidalwa lesi esithunyelwayo noma esizelayo mathupha sizokuvezela ukuthi kwenzakalani, uthi noma sekuvaleke yonke into, sebengasakhuluma abadala, sebevalekile, sesingasakhuluma isithunywa, bese iqhamuka lendlondlo lena, iqhamuke lendlondlo lapho khona, ngoba yona ayivalwa umuntu lendlondlo lena, iphezulu kakhulu kwi-hierarchy, ibe sizokuchaza ukuthi kwenzakalani. Lapho-ke wena fanele uzihlupheke manje na ukuthi kungabe lezi zibonakaliso zisho ukuthini. Fanele usukume ungabi vila, ngoba the more ubivila nento zakho-ke unfortunately they go down the drain. Izazi ukuthi ungubani khona uzokwazi ukuthi kwenzakalani, and i-grounding yona ebalulekile kakhulu kune-ascension ukuthi ukhuphuke, ngoba ukukhuphuka kwakho ungenayo i-grounding, ungenayo i-foundation, i-structure sakho sizowa. Yonke i-building yakhiwayo fanele ibe ne-foundation. So i-grounding ukwazi inyoka ukuthi iyini. Siyabonga.